Sizawuthina ebantwini imali yabantu bawo ye-society yo amakhathona imani angiqale la as ama-fans e-Kaizer Chiefs ayikho into esingayenzeli yona le club le ayikho into esingayenzeli yona le club le siyayithenga imjezi siyawathenga amathikithi siyahamba kuyibuka no matter ukuthi idlala kephi siyahamba sigibele ngemali zethu siyoyisupport ngoba siyayithanda le club but the club doesn't care about us. It doesn't. iKaizer Chiefs ayinendaba nama-fans, they don't care. And umntawunga uyakwazi lokho and uthule kuba ne-mess iclub iwa phambi kwethu sonke siyibuka. Namhlanje bekunedebe sahamba sathenga imjezi sathenga amathikithi sagibela amatekisi safika estadium soyisupport sithi sobuka i-team kanti sobuka uChesley edlala yedwa uChesley bedlala yedwa today besobuka umdlalo yedwa idabi abadlali bebengenendaba they don't even know ukuthi yini idabi labadlali bebedlala laphana they don't know, they don't care. For them, James, it's a match. Oh no, I'm my friend. No, it's happy. Pirates, and you cannot afford to lose against Pirates. And I not so 3-0. Not so 3-0. Angulele lapha. Oh coach bethu basafunani thimini. Basafunani sesiprovoka ke manje mntawungu. Uyasiprovoka ke manje. Basafunani labo coach thimini. Basafunani. Bafunani. Uyasizwa njalo sikhala ngcoach but uyabayeka. Unendaba the club management ya Kaizer Chiefs ayifuni nokusizwa manje at this point. Ayifuni nokusizwa. Sayithanda le team but yona ayithandi. That's the truth. Sayithanda Kaizer Chiefs but yona ayithandi. Reciprocate. They don't. Enough is enough. Mtawunga stop. Now usuyasukela. Siyithulele. Siyinhlekiso emphakathini njengamanje. But we love this team. Ngisayithanda even after today, but changes need to be made. Enough is enough, Mtawunga. Enough is enough. Prove to South Africa yonke that you are the biggest club. Prove. Enough is yenza okumele ukwenze. Yenza kutshena mina ngazi wena owaziyo. Yenza okumele ukwenze. Ngiyabonga. Khosi Nation. Ayikubi bafowethu. Kubi. Ora bafana mina ngiyoloko ngasho. Hayi ngiyoloko ngasho bafana. Abantu abasifela ngempela kweKaizer imanagement. Namanje ngisasho. Uyabona it's fine vele ocoach angiphiki. Bayenze enye into namhlanje fundi qala igame ngazi badlale ngazi la formation bekuyini bekuyi5-5. Angiyazi la formation ade beyidlala bekuyini. Uyabo. Ngiyayibona ucoach yebona bawenzile lento yabo le but nje mina bafethu engibablema kakhulu abafana bona management ngoba futhi ekugcineni ucoach bebezofaka bapha abadlali imuphi umdlalo obuthi wena uyi-dangerous uyi-threat uyi-Orlando Pirates uyabo mhlambe uvele ebhayi umuntu ozamile ukungena kwakhe but abadlali abekho quality yabadlali kwiKaizer ayikho ocoach bazokwenza ocoach siyobashintsha kuyoze kubuya ngazi ubani uyabo slow shintshana no coach inkinga ikwe management ayithenga abadlali uyabo yena manje siyaphansi sibuyele ku position 9 uyabo inkinga nje ilapha kwi management bafethu ngisasho namanje abantu basifela i-management. Management must buy players, quality players. Yabo. And mina ngitshela ukuthi akusi ilose yokugcina le. Ngoba shy Pirates. Aseza amanye amaluzi ngikutshela. Yabo nje amagame njengosikhukhune.
sikhohlwa izosala igeza yabo senomdlalo weMamelodi Sundowns. Hayi Khosi Nation bafowethu kulungile kodwa ngiyanitshela bafowethu management yethu ayasifela bafana nabo masisazoqhubeka nabadlali bamahala hayi khohlwani bafowethu hayi